into bengithi ngiyicacise namhlanje ilento enihlale niyibuza nithi niyayifuna yokuba kuma serious relationship. Yabona le yanto ayiyona into ongaze uyicrack ikhanda ngayo, akuyona into etheni. Kahle kahle into eyenzekayo lapha kuma serious relationship ukuthi fa kube khona abantu abawu2, kube khona omunye ozohlale eqamba amanga nomunye ozohlala ekhala ke bese lo omunye oqamba amanga alokhetha I'm sorry bese lo omunye eyamxolela because into efunekayo lapha ukuthi kube lo omunye kube ngathi vampire engathi uncela igazi la lo omunye bese besasithingthing ngoba mengabe no clever no2 ayilungi le yanto thina nje eso clever fanele sifune ithingthing mungabe wazi ukuthi uyisithingthing ufuna uclever ukuze ibalance kahle ngoba manje mase no clever nobabili I serious relationship ayibisasebenza futhi mase nithithiza nobabili ayibisasebenza ngoba imani ibhoreke manje ngoba yabona akekho khalayo akekho xolisayo kanti le yanto uyibona ukuthi serious ngokuthi kuloku khona nje wenza amaphutha abanjweke bese ethi I'm sorry bese ke mbiza ngo baby kambize ngobani bazongifakazela kasebeke baba khona kuma serious relationship iyona nje into eyenzekayo laphana ngoba ngempela mase kube ukuthi khona enye into eyenzekayo hayi ngaba kusayona ke I serious relationship leyo edingekayo nje lapha uthi nibe babili kube khona uclever kube khona onokuthithiza kancane lo munye ke uclever ke uzolokhona ke kancane kancane usebanje usenza into ethile bese yabuya ke awu baby I'm sorry hayi nalomunye bese lokho emxolela kamxoleleke ila kuzohamba kahle khona ke so nje abantu abafuna ama serious relationship iyona ke nje into engathi niyayifuna leyo iyona I serious relationship ke lesikhuluma ngayo.